Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Indida ngengane ezibulele ngesihluku. Abazali bamashele owezemfundo kanti abangcwabi bakhala ngababhekisha namabhokisi. Izindaba ze1KZN TV uzifundela usiyabonga wakaduma nina bezwele lidume esandlwane siyakhuleka. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi esifundazweni uMbalishinga uhambele umndeni wakamvubu emalangeni ngaphansi kokamasipala uMdoni ukuyobhonga emswaneni njengoba umntwana wabo eneminyaka eyi14 eziqaphe ngomshini igrinder wafa. Umndeni wakamvubu emalangeni kuWard 3 ngaphansi kwamasipala uMdoni ukhala ngesihluku umfanyana oneminyaka eyi18 osebenzisile ukuzibulala. Echaza uanti wakhe uthi uthethisiwe ekhaya washawa njengenjwayelo umama wakhe. Uthi kwenzeke lokhu umfanyana wabe sewezivalele egumbini lengaphandle wasebenzisa igrinder enkulu yodonga ukuzilimaza ekhanda washona. Ukhulumela umndeni uyachaza. Wamshanje uma wakhe wayeseyaxolisa futhi okhomba ukuthi uyalibona iphutha lakhe alenzile. Wangakhombisa ukuthi khona into errong kuyena angasayenzi. So uthe emveni ngicabanga ukuthi kwaphela I think 5 minutes kwezwakala ngegrind siduma sayitshela ukuthi thina iduma kamakhelwane. So ubhuti wakhe lo okhona vele la ekhaya bahlala naye uma yethu uyachecka kamakhelwane igrinder iduma khona wabuya methu uzongena ekamereni kwi-outside building kanti iduma ngaphakathi ekamereni useyiphethe uyazilimaza ngayo ekhanda igrinder leyo donga hayi lencane lenkulu. Uthi alukho lithena bethethiselwa lona umntwana. Angizwanga nesizathu esitheni ngoba usisi umuntu obuya hamba yoyidayisela la ekhaya akasebenzi usisi wami uphila ngokuthi ayidayisele nabo abantwana bakho bakhulise kanjalo. So okutheme ebuya kolanda impahla lezi akade eyorder so wamthethisa ngoba imfice ekhaya kungalungile kahle endlini. Uthi ube umntwana osondelene kakhulu nomama wakhe okwenzekile kubadidile. Ube umntwana kade engenankinga yena. Umntwana futhi kade umngani kama wakhe. Kade eyilungele, kade behlezi bencokola noma wakhe. Befana ukuthi nje uma wakho wenza unodolo wakhe nje beyidlalela kanjalo. Ngoba phela bewumagcino vele kuyena. Ngoba nobuncane bakhe thina sisadidekile ngoba umuntu ona 14 years awukwazi ucabanga ukuthi angaqhubula le grinder yokugcina ayibeke ekhanda ayilimaze ngalendlela. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi esifundazweni uhambele lo mndeni ukuyoweseka nokuhlinzeka ngosizo kanti ubehambisana nobuholi bomdabu. Zeke uzokhalisana nomndeni ubhekene nobunzima obukhulu njengoba nakuthina kuthi ukusinda nje kade nje bekhulumisana nathi bacela usizo losonhlala kahle bakhala ngomntwana bathi wabona isigameko so sizobahlelela ukuthi osonhlala kahle babe khona nangelanga lokufihla bazoba khona. Uthi njengoba izigameko ezifuzelezi kule ndawo zanda kukhona uhlela abazoliletha. Gameke sibhlungu kakhulu kodwa kusitshela ukuthi njoba ukhanselesho nabaholi bendawo ubukhosi balapha kwaShozi bushilo ukuthi sekunezigameko ezibalekayo endaweni ezingajwayelekile njengohulumeni ke sizo designer ama programs ahlanganisile ukuthi ke size kule ndawo sizogxila ekutheni sibe nama dialogues silethe futhi nezinsiza zokuthi intsha yazi ngamathuba akhona nama support services ukuthi mhlambe mabethwele kanzima benobunzima ikuphi la bangaya khona noma bangathinta abani. Lo mbiko beniwethulela uZamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngisemalangeni. Abazali bezingane zesikole samabanga phezulu uMkhumbane Secondary School babambe imashi ebheke emahhovisi omnyango wezemfundo eThekwini ngenhloso yokuthola izimpendulo ngodaba lokubeka phansi amathuluzi kwabanye bothisha kanye nokumiswa kukathisha wanhloko. Labazali ke bathi okubakhathaza kakhulu ukusilela emumva kwabafundi ngakho bazola kunqamuke izandla. Luyalishuba olamakhamera esikoleni samabanga aphezulu uMkhumbane eThekwini njengoba namuhla abazali babafundi bengene emgwaqweni bamasha belibangise emahhovisi omnyango wezemfundo esifundazweni befuna izimpendulo. Sesithola kuze kusho kuphela unyaka ingane zethu ayifundile unyaka uyaphela siyakuJuni manje ingane zethu izobhala ini
labo thisha abaholela imali bengasebenzi yindaba bedlela ngathi sekwaneleke manje sisafuni otherwise songena lathini sizongena ngenkani zitraumatize ingane seyihlukene kabili khona zithi sayifuna bona labo thisha khona ezinye zithi bazofundisa ini ekubeni ethi singababoni from February until now because othisha yini lengathi nasifuna ukwazi ukuthi yini lengaka eyenza ukuthi othisha bathi abafuna amakhamera silimele singabazali sibalapha eMkhumbane ngale senzo sokuthi bakhipha uthisha omkhulu esikoleni ayingane zethe ezinye ezifundayo umatric kulonyaka asazi ukuthi bayimisela ukuthi ueducation zibe nani. Iziko lezindaba selibike kabanzi ngalolu daba njengoba kuvela ukuthi othisha ababelelwa ngaphezulu kwe10 bebeke phansi amathuluzi bedinwa ke ukufakwa kwamakhamera emaklasini kanti lolu daba selihambe lwaze lwafika enkantolo ephakeme yaseMgungundlovu nenqume ke ukuthi amakhamera angakhishwa. Kunothisha abawu17 abahlala ekhaya bebalekela amakhamera kwayiwa eMaritzburg kodwa basigunyaza ukuthi amakhamera awangaphuma esikoleni ngoba baphumela indaba yokuthi abawafuna amakhamera so uma sebehlezi emakhaya from February up until now ingane bekhona o student teacher abafika bezofundisa ingane ukuthi kube khona iorder bathi besuka ngoMarch ba suspenda uthisha omkhulu so uthisha omkhulu bekufanele ukuthi abuye back on Monday babuye instead of ukuthi abuye uthisha omkhulu kwathiwa kuzoba ihearing abanye bafika ngosuku lokuqala othisha behambile day 1 othisha behambile kukhona bafika baka education bathi bazobuyela back kuthini kwayohlalwa la ko ayisesa kuhlalelwa indaba yalamakhamera kodwa uma uthisha omkhulu suspendiwe kuthiwa ususpendela insubordination akusayona indaba yamakhamera. Ngesikhathi abazali beqhinqe ngaphandle kwalamahhovisi akuphuma ngamuntu womnyango wezemfundo nokuveleke ukuthi avaliwe awasebenzi. Umnyango wezemfundo uvumeleke ukuthi uyalazi lolu daba wathi ungqongqoshe walomnyango uzohlangana nabazali ngeviki elizayo. Siyalazi and MEC next week has scheduled a meeting to meet with the school community. True House number 1 has not been operating since the 13th of May. Ezindabeni ze1KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngisithikweni. Inhlangano yabangcwabi isizwakalise ukukhathazeka ngokwanda kwemikhuba yokusetshenziswa kwamabhokisi omngcwabo ezindaweni ezingafanele kube kungewona umngcwabo. Lokhu ke kuvele kwistatimende esikhishwe ile nhlangano ngoba ke ithi ngokwayo yazi ukuthi ibhokisi lomngcwabo liyahlonishwa. Le nhlangano ithi isigameke ezibonakala isabalala enkundleni zokuxhumana ezenzakalayo ukusetshenziswa amabhokisi okungcwaba yinto abangasoze bahambisana nayo ngoba amabhokisi omngcwabo ayahlonishwa. Kukhona ivideo sekhuletayo uma ngabe ku social media uzoyibona kukhona umngcwabi lapha odonsa i-trailer lesikubiza nge-trailer hearse ufaka amabhelunde amnyama ebese yayivula inqola yakhe leya bese kuphuma amabhelunde bese bevula ibhokisi benikeze lo phakathi ebhokisini mic abingelele abantu azobaculela ngebhokisi. It is uncalled for. Le yamngcwabi lo yakufanele thina njengemboni sidile nayo. Le mboni iphinde yagxeka amaciko ayeteleka ngaphandle kwasePlayhouse eThekwini ekuqaleni kwalenyanga esebenzisa amabhokisi emngcwabo. Awukwazi ukuthatha ibhokisi utelekile umculi uyolibeka ePlayhouse. The place was correct, which is Playhouse, where abaculi besebenzela khona. Kodwa into ababeteleka ngayo kungamabhokisi abangayisebenzisa inhlobo. Angikhumbuli kukhona umculi osebenzisa ibhokisi for ukucula. So abakwazi ke manje ukuthatha ibhokisi bese beyoteleka ngalo lapha. Uhlengwa usibazobavala abangcwabi abenza lezi sigameko abangihambisana nazo beyinhlangano inafupha. Bonke labangcwabe engikhuluma ngabo uma kuukuthi abayiqondisa indlela zabo sizobavala ku-industry futhi akekho umuntu esingahluleka kumvana. Kukhona labangcwaba abasebeqala lemikhuba emibi emisha ahamba olanda umzimba engavumelelanga nefamily awugcine kuyena
njengoba usho ukuthi abantu baba nama connections abo asebenzisa ama connections abo agcina umzimba ifamily mesizona nomzimba athi ufuna 10,000 now you can imagine ifamily mhlambe ibizokwenza ifuneral ka 5,000 rand ayinawo 10,000 uma izokhipha ngo 10,000 isaya komunye umuntu izokhokha kusho ukuthi ngeke izokwazi ukwenza lokho so ubukhotheni futhi nabo lokho engeke size sihambisane nawo embonini yethu lenhlangano ngomhla ka-28 kuJuni kuwana lo nyaka izoba nomcimbi wokukomelisa abangcwaba benze kahle kule mboni. Kodwa Khosibisi wezindaba se1 KZN TV ku Channel 261 ngiseThekwini. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabeze nezinye futhi masibuya. Ake sikubingelele sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu uyamukela ke nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Indida ngengane ezibulele ngesihluku. Abazali bamashele owezemfundo kanti abangcwabi bakhala ngababhekisha namabhokisi. Usihlalo umphila ndawonye enqabeni Gardens Project kwaMpande umlungisi Mncwabe uthi bakujabulele kakhulu okwenziwe umphathiswa wezolimo esifundazweni KwaZulu-Natal ukuthi abasize ngezinsiza ukuze bekwazi ukulima insimi yabo. Ekhuluma nethimba lezindaba uMncwabe unxuse kakhulu intsha ukuba isukume ingene kwezolimo ingavilaphi njengoba ke kubukeka namathuba omsebenzi eshoda. Ilinganisela kumashumi amathathu intsha ingxenye lomphila ndawonye owaziwa ngenqabeni Gardens Project otshale izinto eziningi ezahlukene okuhlanganisa ubhontshisi, ukabishi, spinashi kanjalo nobhatata. Kube injabulo ngenkathi bevakashela umphathiswa wezolimo esifundazweni KwaZulu-Natal uThembeni kaMadlopha Mthethwa nobasiza kakhulu izinto eziningi okuhlanganisa ucingo lokubiyela isitshalo kanjalo nokuchelela. Usihlalo lenhlangano umlungisi Mncwabe uthi intsha kumele isukume njoba siphezulu isibalo sentsha engasebenzi. Ngokufika kwaNgqongqoshe sithokoza kakhulu ngoba kahle hle manje sesizokwazi ukuthi wonke lo 12 hectares soulime soutshale kanye nemarket ngezo iseduze kakhulu nje ukuthi iproject izovuselela kakhulu abantu abasha. Kubhlungu esikhathini samanje ukubona umuntu omusha evuka ekseni engazi ukuthi uyapi sinezingane kube bhlungu nokuthi mhlambe ingane yakho asakwazi ukuyifundisa noma ukuyinakekela. Responsibility yethu kakhulu ukuthi senze sure ukuthi indawo ezisendaweni zasemakhaya ziyasetshenziswa. Indawo ekakhulukazi sezike zaqala zalinywa kuyi responsibility yethu as organization ukuthi umphathiswa zolimo esifundazweni KwaZulu-Natal uThembeni kaMadlopha Mthethwa uthi emva kwesikhalo salentsha ubone kufanele lisukumele phezulu lodaba azoyilekelela kanti uphinde wanxusa nenye intsha kwezinye izindawo uba isukume isungule imphila ndawonye. Uthemina lo nyaka ngabantu abasha umuntu akangena impela azobuka bese sikhipha ucingo sakhipha izixobo safaka ugandaganda nje ubona nje balimile sizobanika futhi ithombo indawo yabo ke labantu abasha bakule ndawo u12 hectares sizozama ukuqinisekisa ukuthi wonke u12 hectares uyalinywa ngoba wonke u12 hectares sizobuya isukuthi njengoba sila very unique ukuthi uthola abantu abasha abancane bephuma ngalendlela sifisa ukuthi nakwezinye indawo nakwamanye ama district nakwamanye amasipala akube khona iproject esingayikhomba sithi le ihlanganisa abantu abasha. Njengoba lo mnyango usemkhankasweni wokugomela isifo samatele umphathiswa kaMadlopha Mthethwa uveze ukuthi lesifundazwe sihamba phambili ngesibalo sezikomo esesigonyiwe. Engifisayo nokuyiqhenya kakhulu ngako ukuthi i-Department of Agriculture in the country iyona kuphela eseshaye over 1 million ukugoma bayosilandela kabanye kodwa nje thina sesiledlulile 1 million futhi sinesiqinisekiso sokuthi by mid July yobe ngasekho inkomo engajoviwe KwaZulu-Natal. Umphathiswa uphinde wahlanganyela nomphakathi wakulendawo ukuzokhuluma ngezinto eziningi ezithinta ezolimo. Izindabeni ze1 KZN TV bekuthi abantu maphumulo enqabeni. Anqunyelwe izinsuku eziyi-14 amaphoyisa esiteshi osizweni eNewcastle enhlanela kaMthaniya wokuvalela abokufika abangenazo izincwadi ezifanele zokuba lapha. Lokhu ke kuvele ngesikhathi kuqhubeka imash ebhekiswe kulesiteshi ehlelwe ngokubambisana ke kwamaqembu ehlukene kanye nabezinhlangano ezingenza inzuzo laba ke bathi kufanele nalabo abaqashise laba babavalelwe ke ngoba ke lokho kungukuphula umthetho.
Anqunyela izinsuku eziyishumi amaphoyisa esiteshi osizweni njengoba kusaqhubeka imashi yokulwisana nabo kufika abangenazi izincwadi ezisemthethweni. Usinethemba Zulu uthi abanye balaba banamaphepha ngomgunyathi. Isizathu esenze sahlela le mashi ikahle ukuthi sesikhathela abantu bokufika abakulelizwe. Senze ama operation namaphoyisa asosizweni. Kubhlungu ukuthola abantu bokufika bephethe iphepha besinike lona kodwa iphepha liyifake. So kuningi ukukhathazeka kwethu njengamanje ngoba size la sizonika amaphoyisa asosizweni unqamla juqu womhla ka5 ike thina hayi umhla ka30 June. Siwanika umnqamla juqu ka14 days ukuthi after 14 days sifuna besiphendula ukuthi imuphi action abawuthathayo benomasipala ngoba thina sidla ukudla okuexpire nezingane zethu yishona. Sizocela izimpendulo kubo after 14 days ukusuka manje silindele ukuthi bazosibiza siphinde sibe nenye imashi enkulu kunale eyakhona futhi epolice station siyolanda izimpendulo zale imfuno esiyoyifuna namhlanje. Kanti omunye walaba uveza ukuba abaqashisa bokufika kufanele nabo bebhekane nengalo yomthetho. Namhlanje ke sithi nalaba abaqashi bama foreigners ababaqashisa ama landlord la abaqashisile abangena abazi ukuthi abanama document sicela ababoshwe bonke phela impuma siyayibona ke siyayibonga nkosami osizweni esabse yakhona sebenzene naye kakhulu sesinawo nje ama arrest bakhona abanye sebeze abanye bazodeport abagwetshiwe 3 months so kusho ukuthi imisebenzi yabonakala. Owelebe Civics ngaphansi kamasipala wesifunda Majuba uthi laba baqhuma amabhizinisi angekho emthethweni asebe umthelelo omubi entsheni. Bese beqhubha amabhizinisi abo ukuthi badayisa idakamizwa babulale intsha yethu njengamanje mawungathi uyabheka nje ingane ziningi ingane ehleli phansi engasafundi ngenxa yedakamizwa ezinye kuzize iphanjana namakhanda ngenxa yedakamizwa. So thina siwumphakathi ke sithi sicela ukuthi labantu abahambe ngoba uhulumeni uhlulekile ukuthi akwazi ukuthi ayilungise indaba yabantu bokufika. So sesisukumela thina ke njengomphakathi wase South Africa umphakathi wase Newcastle ukuthi sicela ukuthi manje bahambe. Ube segcizelela ngokuba kufanele kuqine umthetho kanye nezokuphepha emngceleni yakuleli ukuze laba bengakwazi ukungena ngaphandle kwezincwadi ezisemthethweni. Kufanele siqinise kakhulu isandla kwabantu bomthetho ngoba kuyavela ukuthi labantu laba hayi ukuthi bangena ngendlela ebhedayo kodwa indlela yabo yongena idlula khona kubantu bomthetho ukuthi babakhokhele bakwazi ukuthi bangene beze South Africa ngoba mawungathi uyangena nje izitolo ngezitolo la uzothola ukuthi abekho abantu abanamaphepha. Mawuthi uyakhuluma nabo bomthetho bese bekutshela izinto engasizona lezi thina esizimelayo la sisewumphakathi. Kubika uThobeka Dladla izindabeni ze1 KZN TV ngisosizweni. Loyo owabe ngumongameli wezwe uThabo Mbeki uthi yebo ziningi izinkinga ezibhekene nalelizwe kepha ke ukuhlohloloza nokuxosha abokufika kangeke kube yisisombululo kulezi zinkinga. Umbeki uthi isanuse esishaye umhlahlo sinuke okungeyena umthakathi ophehla amanzi amnyama kepha ke inhlanzi ibole khanda. Egcizelela ke umzizi uthi kangeke bayeke abantu basemazweni angaphandle ukuthutheleka kuleli kepha ke kumele kwenziwe ukuthi ke kutholakale isisombululo. Udaba labantu bokufika ngeke emthethweni kuleli laseNingizimu Afrika lusalokhu luqhubeke njalo nokuba udaba mlonyeni kuleli imikhankaso eyahlukahlukene ehola ngabe March and March namanye amaqembu ahlukahlukene azombusazwe abonakala emadolobheni ahlukene kulelizwe. Muva nje lo bekade ngumongameli wezwe laseNingizimu Afrika uThabo Mbeki useveze ukuthi inkinga yabantu bokufika kuleli laseNingizimu Afrika idalwa ngabaholi kanti futhi kuyothatha isikhathi ukuthi abantu basemazweni ahlukene aseAfrika bayeke ukuza kuleli laseAfrika. Umbeki ugcizelela ukuthi kumele kutholwe isixazululo ngalolu daba kungahlohlozwa nje kuhlukunyezwe abantu bokufika abanganawo amaphepha okuba kuleli. Now I'm raising it in the context master of ceremonies that you can imagine what the person in Guinea-Conakry says that I now say to this Guinea-Conakry was in walking the streets of Johannesburg, go home. They don't understand it. And the reason they don't understand it is because during the course of the struggle, the continent came to own South Africa. If very, very much South African. This South African struggle was not just a South African struggle, it was their struggle.
So, one prediction I will make, the Africans will continue to come to South Africa. Doesn't matter what you do. You can't change the hearts and the minds of these Africans. It's a particular frame of mind with regard to South Africa which they help to liberate. What we as South Africans have got to do is to say, how do we deal with this? You are not going to solve the problem of unemployment here by shouting against undocumented Africans and leave the culprits. The culprits are sitting here. I can even tell you their names. What we're pointing fingers at the wrong people and people are shouting. I'm saying that there's a regression that's taken place. That sense of African integration that we had 25 years ago, I think has receded. Why? I don't know. But that's a question that we must ask and answer. Kanti kwenzeka lokho nje izwe laseGhana seliphumela ubala lokuveza ukuthi lizobalanda abantu balaba kuleli ngongekho emthethweni ngamabhasi kodwa kuzothatha izinsukwana ngoba kusalungiswa amaphepha abo. Lezi ndaba ze1 KZN TV nizibizwa siqiniseko ucele Richards Bay. Ake sihlabene nali ke futhi sihlangabeze futhi nezinye masibuya. Ake sikubingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Indida ngengane ezibulele ngesihluku. Abazali bamashele ozemfundo kanti abangcwabi bakhala ngababhekisha namabhokisi. Ake sikubhekele ngosini ezomnotho. Irandi lakuleli li 16 rand 47 cent maliqhathaniswa nedola laseMelika libe 22 rand 11 cent maliqhathaniswa nophondo waseBrithani liphinde libe 19 rand 12 cent maliqhathaniswa neeuro laseEurope. Igolide ke lona lingo $4,526 28 cents i-ounce ukuthi oil ongahluziwe ube $102.58 umbhongolo. Ake sikubhekele ngosini ezemidlalo. Umqeqeshi we-Orbit College uPogiso Makhoye ubona iPirates ikuyiyona enengcindezi kwezakhe eziphethe ukhiye wePirates ngesicoco seligi yeBetway Premiership. I-Orbit izothulana phezulu nePirates komunye wemidlalo yokusonga isizini ka-2025-2026 yePremiership ebhekwe ngabovu ngabalandeli bebhola baseNingizimu Afrika ozodlalelwa ke eMbombela Stadium eNelspruit ngomgqibelo ngo-3 o'clock ntambama. iPirates esendaweni yesibili kwi-log yePremiership ngamaphuzu ango-66 idinga ke ukunqoba kwi-Orbit College kumnyama kubovu ukuze kudluze ke esicongweni selogi iMamelodi Sundowns esiqhwakela ngamaphuzu ango-68 kube yiyona ke enqoba isicoco sePremiership sale season ka-2025-2026 esisongwa. Ngomgqibelo ke odlule iDurban City imise imbiyozo yePirates eOrlando Amstel Arena eSoweto ibambana ke ngokuthula umoya ngo-North emidlalweni ke ezimnyama ebezidinga kuwo amaphuzu amathathu ukuba ke ngompetha beligi yeBetway. Kanti ngakolunye uhlangothi Orbit okuyiyona edlalela ekhaya ilwela ke ukufa nokuphila ukuze igweme ukugawulwa ke yizembe ibuyele esigabeni seMotsepe Foundation Championship kanye ke nje nokugwema inselelo yokuyodlala kuma-PSL Promotion Playoffs. I-Orbit ke esendaweni ka-15 kwilog ngamaphuzu awu-24 ngaphezudlwana kancane nje kweMagesi FC esemsileni ke ngawu-21 idinga amaphuzu amathathu kulo mdlalo wayo kanjalo nezimnyama bese ke ithandazela nje ukuthi kwehlulwe iMarumo Gallants ezodlala neStellenbosch FC ngawo ke umgqibelo eDr Molemela Stadium eBloemfontein. Ake sibhekele isimo sezulu esingalindeleka.
Zulu Mnyama undlela zimhlophe ziyaguqa bese iphethe namhlanje sihlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.